nalo. Sizothatha. Wephara mfowethu awusho. Yimi kuphela nalenkinga noma mhlambe kanjani? Hayi mara wena. Wena mama. Yazi akakezwa nokuthi ngifuna ukuthini la. Hayi no, okay. Qhubeka ke. Kunjani? Cha lalela mfowethu. Ingoba la mfowethu ngibhekene nenkinga mfowethu la. Yazi mfowethu ngiyakhula. Yazi. Ngiyakhula mfowethu and ngiyabona mfowethu ukuthi iminyaka iyahamba. Yabo leyo. Kodwa manje mfowethu yabona umqondo mfowethu kunqaba wona. Hey bro. And wesiphathi mfowethu into engiwarisha kakhulu kulento ukuthi anginendaba. Hey. Anginendaba mfowethu. Yabona umqondo wami mfowethu uma ungawuqhathanisa nomqondo wengane na 16 years. Mhlawumbe leyo ngane ingcono mfowethu. Kodwa futhi anginendaba mfowethu kunjalo ngicabanga nomsangano nje mfowethu akuthi diki futhi mina mfowethu yazi. Hayi mara njengoba kade ngisho. Wena wedwa sangana. Wena uba usangana. Hayi mara imo sondele manje. Barazo.